Ngizele. La cela ungilalele bafu. Cela ungilalele. Awusho mfowethu. Ubona mina ubonani? Cela uhlale phansi. Cela uhlale phansi. Hayi into esikhuluma umile. Niyazana nini? Noba usu niyazana. Yini lo esola kusisi kangaka kanti? Yabona bafu mfowethu mina mangikutshela. Cela uhlale phansi ungichazele. Wakhala ngobhekla fakho ukuthi kwenzala niqede bese iphuma yonke lento sengikhasele. Sengichazele. Wena kodwa wena yabo wena. Akodwa baba ngenzeni? Mfowethu. Abofethu ngiyahlonipha mfowethu yezwa. Angikwazi ngiyaqala nokubona. Kodwa ngiyithanda into yenzayo yezwa. Okay. Angiyithanda into yenzayo. Wena usabava nje uhamba nentombi yakho wena. Aqala ngawo ke. Aqala. Angiqala ngawo. Awuchaze bese kwenzakaleni? Yes, Black Life TV ihlelo lwethu lo lesilenza manje sizokhipha izimfihlo zomjolo. Okay, sengichazelile. Awukuchazele wena ukuthi yini usola ngosisi kangaka ngoba phela wena nakho uvukele umoya manje usuzomtshela ukuthi kade angikusola. Yini wenzeni usisi? Mina ke ngisaye ngasuka yini la ngihlala khona ngazovimba wena ngingakwazi ukuthi uzongitshela ngemfihlo zomjolo. Uhlangana lapha yabona wena. Soxabana. Baba. Yabo wena. Mfowethu, sisi umoya. Yazi ungijwayela. Sisi umoya, uhlale phansi. Intshebe lesa. Uhlale phansi. Uhlale phansi. Uhlale phansi. Buti wami. Sicela ungiphendule yini oyisola ngosisi? Mina uhlele ngize kulona sizokhipha izimfihlo zomjolo. Zinjani imfihlo zomjolo mfethu? Lana ke mina ke into engizoyenza ngizosiza abantu abathandanayo ukuthi bangalokho befihlelana izimfihlo nakho uthando phezulu kwezimfihlo akulona uthando lolo. Nezwe into engishoyo. Ibizwa ngani? Akulona uthando. Lokubuza uzwe ngoba uthi sinemfihlo ngoba usukhuluma kanti bemfihlo. Yini ndaba ubhuti akusole kanje? Akasolutho. Hayi mfethu. Akasolani. Ngizwa ngithi ngiyamsola. Kade angikusola kade usukuma uvukele umoya manje la yini Uhle nawe nababo nothuli kukhona ezikudla ngaphakathi. Uthi uyangithanda da ungithanda. Njengana nini la? Kanti uyaphola. Hayi bafethu. Njengana nini la ngisangakhuluma nawe wangizwa wena? Njengana nini la ngisangakhuluma nawe wangizwa wena? Ngiyakuzwa. Njengana nini? Ukuthi usuphamisa isandla kanje. Mfethu awubizwa ngaphela mina la. Phela ungayikena. Hayi bafethu uba wena uDr Love. Mfethu. Usawufuna inkinga nazi ke inkinga phela. Sengizwile phela hlala phansi. Ngicela ubhoti, ngicela ukuhamba. Sengiright. Uhambo yakho. What's good? What's happening? It's your boy Mcebisi Mabaso, aka I See the Sharpshooter, and I'm back again with another baddest episode. Lalela mbukele emakhaya. Ngithe ngidlulela passing by lemzinyathi. Ngavele ngabona abantu ababili behamba ndawonye. Ngase ngathi athi ngipaka imoto. Ake imoto lapho ngiye kubona. Naba lemva kwami asambe sekubona. Asambeni. Asingakhuluma kakhulu. Asambeni. Sanibona. Ninjani? Ngiyaphila nami akama ngumcebisi wamabasi sibonga ngingazi ngeke kakhulu ngani soxola abantu ongabazi igama lami ngumcebisi butwa sure igama lami ngumcebisi ngiqhuma ka Black Life ka Black Life nje wabona ama camera kazima awunankinga necamera ngithi ngasibashaya sona imoto so nichaqephi nibangisephi ngeke bafuna nami ngiphumela endlini nje ngisaye ngithatha umama nje ayogibela ngoba phela manje besangivashe lo suyamphusha manje sikaxakeka wena mfethu uyamazi akumazi njengoba ngibona ngiphatha amakhamera ngiphatha ama-mic mina ngizoyenza umsebenzi la sicaba nje nginike ithuba lokuthi nginichazele kahle ukuthi ngiqhamukaphi yini engizoyenza kunina kahle ngibe ngihamba la ngihamba ngemoto ngihamba no-cameraman wami ne-crew yami ngase ngathi asipakeni imoto nabo abantu engibafisa ngathi ngakhuluma nabo so sengihlangene nani bengicela bandleni ngipha lo 10 minutes wenu nginazi kangcono ngizwa ngathi bhuti niyogibela phela umama uyahamba no bafethu ngiyanimoshela isikhathi asivele sikhona lapha estopini sihlale phansi kahle nginazi kangcono ukuthi nobani abakabani nami yini engiyizelela nayibona lento ngishoyo imali ukuthi engathi sizoba nenkinga ke bafu sizoba nenkinga bafu wena indaba weza kuthina nje uganyelwe yisini ngoba nifanelene yayibona leyo nifanelene so manje ngifuna ukunazi kangcono ukuthi ubani lo bhuti lona ubani lentokazi laba bathandana kahle kanje so that's all I wanna know okunye nokunye sikuzolandela ngendlela so angicela kunini ukuthi nje sihlalele phansi sincokole ngicabanga ukuthi isona stop lesi ne okay babukele emakhaya we just going lapha estopini sohlala phansi ngihlale nabo usisi nobhuti and then ke
uyazi nawe. Stay tuned. Mbukeli wayo iBlack Life TV nawe mthandi weBlack Life TV lapha ekhaya. Ngiyafisa ukuthi nginazise ukuthi abaphathi bezimpande zama-Afrika bakhiphe usuku lwangomhla ka-16 August lapho khona kuyobekiwa khona emanzini. Abantu befakwa emanzini mahhala. Mekuthi uyazibona usuhlushwa imoya, izinto zakho azikulungeli, mhlambe kwenzeka kwaphuphunyelwa isisu, kodwa awukazi uzuthola ithuba lokuthi ugeze. Woza nawe uvumelekile futhi wamukelekile kakhulu. Kuyobe kuhlangana ke e-workshop Shell Garage eduze kwaMashu Rank ngo-6 AM. Shuthi sekuseni lapho. So okwakho nje wena ukuphatha u200 we-transport, amaqanda awu6, ubisi 1 liter, ibomvu bese kuba umqako. So phumani ngobuningi benu nonke namukelekile. Ngisho ukuthi usuka kuphi wamukelekile ukuthi nawe uze uzongena emanzini awukhokhi imali. So i-information eningi uzoyithola ku-062 219 7748. Kanti ke futhi zikhona nezinsebenzo mekuthi wena ufuna insebenzo yecala, kahle kahle insebenzo ezikhona ngithi ngibalele. Insebenzo yecala, insebenzo inhlanga zenhlanhla noma is a gambling mekuthi wena umuntu ogembulayo. Mase kuba insebenzo ye-abortion or i-miscarriage, mase kuba insebenzo yokubethela. Yes, zonke lezo insebenzo lezo ziyabhukhelwa ke. Zonke zo4 ngosuku okuyobekiwa ngalo emanzini. Ukungena emanzini ungena mahhala, kodwa lezi insebenzo lezi ziyakhokhelwa. Okwakho ukuthi ubhuke ku-062 219 7748. And yes it is. Sengihleli nabantu engithe ngidlulela ngemoto ngathi ngibhake ngiba-attend. These two beautiful people ngathi angihlangane na beautiful and handsome. Hey, akazi senongitshela. But ke anyways angikho lapho. Ngihleli nosisi nobhudi lana, they just gonna let themselves ubazazisa ukuthi bawobani, baqhamukaphi and everything. Kodwa ngizoqala ngosisi swami uyaphila. Ngiyaphila njani bhuti? Ngiyaphila nami once again. Ngicela bandle uzazisa ukuthi ubani, uqhamukaphi and everything. Okay, ukhuluma noThando Hambatha, ngidlala eHammersdale, ngivashela umuntu wami. Oh, okay. So ufike nini la ukuzovashela umuntu wakho? Yesterday. Yesterday? Yeah. Wazoshesha ngokuhamba. Oh. Yindaba. Oh. Ubuso right? Yeah. Ngikuzwa kahle. So eHammersdale ukhula kanjani? Ukhula noba? Ukhona nefamily yami, umama nefamily yami. Oh. Mhlambe wena wokuqala kuma? Yeah, Nkosazana. Wena omdala. Yeah. Nkosazana kamama. Ubhuti ke nahlangana kanjani nawe ngichazele ukuthi uhlangana kanjani? So, sahlangana eTown eMaritzburg. Yeah. Exchange ama number and everything. Yeah. Kwaba kuhle kanje. Kanje. Weba. Wawusubuza imibuzo emingaka manje kumuntu wami yini kanti baba? Oh, ngisazoza kuwena bhuti. Ngisacela ba ukuthi usayidalula kabanzi. Wena yini kwenza ukuthi uzozumchazele yonke lento le? Unolaka vele. Kakhulu. Nesikwele, akafuni lutho ngabo. Ngiyambona bafo ngicela wehlisa umoya kodwa ngiyeza ku siswami ngiyakusa ungichazelile ngoba noba usenyukele umoya ngathi okunye sekuzochaza yena yabo. Umuntu wami uyaphila kodwa. Yeah, ngiright bafo. Nami ngiyacenga mfethu. Mfethu nje athi nami ngikubuze le mbuzo engiyibuza usisi. Ubani igama mfethu qhamukaphi uhlala kephi kanjani ukhule kanjani? Oh, hayi mina mfethu ngusobani. Yabo. Ngwashelema. Shelema. Yeah, isibongo. Wakhona la emzini yazi. Yeah. Ma usisi bezovakasha. Mfethu nawe uyazi phela mawulova mfethu mfethu awukahle. Yeah, mina ubhale. Yeah, ngiyazi. Mawulova nje mfethu. Nje. Ukhala ngani uba? No, ngifuna ukwazi ukuthi mhlambe uhlangane nini nosisi before sesiye lapho kahle wena ukhule kanjani imvelaphi yakhe and everything. Imake bafo. Yazi ngilo ngiyibuza usiqale wasisusa lapha sizile sisukela la sehleli phansi futhi manje futhi lokhu sibuza lemibuzo eminingi yini inkinga yakho baba? Okay, sisestopini ke mase sifikile estopini. Wena bafo yini oyijahile njengoba phela sisafuna uqala kahle indaba sinyuke naye. Ubafo useja yini ejahi kangaka ngoba kahle mfowethu ngeke ngize ngiqamba manga nginayo inkinga. Kuukuthi wena nje uthe mawufika la wabona sina soba nje. Abekho abantu nje la ngaphandle kwethu. Njengoba ngisho bengidlula ngemoto bhuti ngasangahlangana nawe. Njengoba ngisho ukuthi basho ukuthi ngilethwe inkosi.
Hayi mhlambe bafuna kuzomela ukungichazela ukuthi yini inkinga yakho kahle kahle. Ukuthi nginifunani. Usifikela namakhamera futhi. Nokubizo wena. Cha baba. Kwenzekeni pho? Nami ngithukile. Yini pho mayikhuluma qala nalapho uxhawule wena angisona isilima phela. Baba, ngicabelisa umoya. Akukho njalo angimazi. Kanjani futhi ngingakini? Angimazi ubhuti. Yabo, ngayenza kanjani lo? Kube phela beyintombi yami bese nginihlukanisile laphana. Akuhluba ngo-right memele ngihlube ngo-right ithi intombi yami le. Kodwa asikho lapho. Asikho lapho lalela mina wena. Lalela bhuti. Cela ukwenza into engize ngayo. Cela ukwenza into engize ngayo. Kanti yabona wena Okay. Ngikusola wena. Cha. Mabhuti. Cela ukuchaza qala ukuthi ngizeleni. Ungazi usola abantu ubasola ina. Ngazi usisusolani. Into engize ngayo la. Ngisoka ka Black Life. Black Life TV. Yenza lo. Black Life TV bhuti. Kwenziwani? Kuvinjwa abantu abathandana. Nkosi yami. Isho engifika kuyona ithi izimfihlo zomjono. Sikhipha izimfihlo zomjono. Oh. Yizona lezo oyitholile la. Sinezimfihlo. Cha lalela bafundi. Sacela bandla unge. Yabona wena. Wena usazongithola. Wena usazongithola kahle. Abantu bakho lapha. Musilima wena. Abantu bakho lapha. Bafu. Kanjani baba khoza angimazi. Sisuma baba. Bhuti. Sacela ungilalele. Cela uye kusisi ulalele mina kuqala. Ngiyacela. Ngizela. La cela ungilalele bafu. Cela ungilalele. Awusho mfowethu. Ubona mina ubonani? Cela uhlale phansi. Cela uhlale phansi. Hayi into soyikhuluma umina. Niyazana nini? Noba usuniyazana. Yini lo esola kusisi kangaka kanti? Yabona bafu mfowethu mina manje ukutshela. Cela uhlale phansi ungichazele. Wakhala ngobhekla fakho ukuthi kwenzakala niqede bese iphume yonke lento sengikhasele. Sengichazile Wena kodwa wena yabo wena. Akodwa baba ngenzeni? Mfowethu. Yabo mfowethu ngiyahlonipha mfowethu yezwa. Angikwazi ngiyaqala nokubona. Kodwa ngiyithanda into yenzayo yezwa. Okay. Angiyithanda into yenzayo. Wena usawavinje uba uhamba nentombi yakho wena. Aqali ngawo. Aqali ngawo. Angiqali ngawo. Awuchaze bese kwenzakaleni? Yes, Black Life TV ihlelo lwethu lo lesilenza manje sizokhipha izimfihlo zomjolo. Okay, sengikuchazelile. Awukuchazele wena ukuthi yini lo isola ngosisi kangaka ngoba phela wena nakho uvukela umoya manje usuzomtshela ukuthi kade angikusola. Yini wenzeni usisi? Mina ke ngisaye ngasuka yini la ngihlala khona ngazovimba wena ngingakwazi ukuthi uzongitshela ngemfihlo zomjolo. Uhlangana lapha yabona wena. Soxabana. Baba. Yabo wena. Mfowethu, sisi umoya. Yazi ngijwayela. Sisi umoya, uhlale phansi. Intshebe lesa. Uhlale phansi. Bhuti wami. Sicela ungiphendule yini oyisola ngosisi? Mina uhlele ngize kulona sizokhipha izimfihlo zomjolo. Zinjani imfihlo zomjolo mfethu? Lana ke mina ke into engizoyenza ngizosiza abantu abathandanayo ukuthi bangalokho befihlelana izimfihlo nakho uthando phezulu kwezimfihlo akulona uthando lolo. Nezwe into engishoyo. Ibizwa ngani? Sorry bhuti lokubuza. Uzwe ngoba uthi sinemfihlo. Ngoba usukhuluma kanti bemfihlo. Yini ndaba ubhuti akusole kanje? Akasolutho. Hayi mfethu. Akasolani. Angizwa ngithi ngiyamsola. Kade angikusola kade usukuma uvukela umoya manje la yini inkinga? Mfethu. Wena osukele sini uzosivimba useka namakhamera ngikwazi namakhamera uzohlalisa phansi nakhona sisukele noma sesifikile lapho uzongena phakathi kwami nentombi yami uhlangana lapho nentombi yami wena yini osukumelayo imako indoda unayo intombi wena nginayo nginayo uqonywe nini awu dala bhuti manje asikho ngami la wasukuza mina manje ngoba phela size cha ukuthi ngoba wena unasishaqa wena unasishaqala mfethu webhuti uzongivumela ngenze lento engiyizele noma cha Hayi phela phela ususipheze phela usuyangiphasa. Okay, awuhloniphi intombi yami la. Ngihamba nentombi yami. Yebo bhuti. If ngingakuhloniphanga noma khona la ngikhule khona umoya, cela ungixolele. Okay, ngiyakuzwa. Okay, singani la ukhuluma ngani? Sicela bandla ukukhuluma nawe ngoba ubhuti athunyukele umoya. Okay. Uyavuma nawe. Cha baba ngifuna ukuthi ngimuzwe sikhulume mase siyahamba baba. Cha baba awuthi ngihloniphi, ngifuna sikhulume mase siyahamba. Okay. Bhuti. Njengoba ngishilo qhamuka ka Black Life TV uhlelo sizokhipha izimfihlo sikhipha izimfihlo zomjolo. Okay. Isizathu sokuthi senzele lo hlelo lolu ukahle kahle iyadlula ikhumbi ngabe usuhambile ulibele lo mfana libele lentshebe lengayazi. Cha baby cabanga lo mningi. Sicela bandla ngisacela ngiyacela ngomoya wokholo ngiyacela. Ka Black Life sikhipha izimfihlo zomjolo. Isizathu sokuthi senze leyo nto sisiza abantu kahle because mina sibelieve ekuthenini awazi ukubuilda uthando phezulu kwamanga. Okay. Yayizwa leyo nto. Njengoba senengitshela sinithandana nebahlekani kanje ngiyalithanda uthando lolu angizili ukuzolimosha. Hear me out. Angizili ukuzomosha uthando.
Ngiyakuzwa. Yes. So mina inhloso yami lana ukufind out ukuthi wena do you have any secrets? Ngiyalingwa la. Noma ubhuti khona into ayifihla for. Sekubhuti wakho manje. Ayikho into Uyangazi wena, ubhuti wakho manje mina. Umuntu wami lo ithemba lami. Sithandwa sami. Wena sesinawo ayikho into. Ayikho into engifihla futhi. Okay. Yeah, si right futhi. Angithi njoba nisho kanjeni ukuthi ayikho into enifihlayo. For us to know ukuthi anifihlelani lutho. Angithi phone unayo. Wefethu. Yini inkinga yakho manje? Bhuti. Ya ikhona ifoni bese ikhona. Yini ufuna? Before sese lapho yini lo uyisola ngosisi? Ubani okuye wathi mina ngiyasola? Kade umkhomba nje lona manje umtshela ukuthi umuntu wami lo bese siyathandana. Siyathandana. Manje nje wathi mazovela kuzongena umuntu wesilisa njengamazi engihlakana naye endleleni ezofika namakhamera usangithini wena? Why phosi kade umsola ngani? Ngike ngamsola. Okay, yini la kayenza ke before ekwenza ukuthi ungamthembi kangaka? Ebafu. Yabona bafu. Hayi ngoba kuwukuthi mhlambe ngisilema yabo. Angisona isilema yezolonto. Ngoba ngiyabona futhi indlela enikhuluma ngayo noba u2, yabo. Mayikhuluma nawe. Futhi kahle kahle lesidudla lesi nobuso obukhulu. Siyawathanda amadoda. Yabo? Iyangicika leyo nto leyo yezo. Nawe akakwazi usengase ehamba nami evashele mina. Usevumela yonke into oyishoyo. Imali. Yini enengenzi ngale ndlela engenza ngayo? Yini uthi uyawathanda amadoda? Ngicela ungiphendule umbuzo. Yini akayenza phambilini ekwenza ukuthi ungamthembi? Wena uzosibuza wena ukuthi yini? Ngiyacela ungiphendula bhuti. Efes. Sengiyakuyeka nje ngoba phela manje usubuza lento le vele kade lokhu ngiphatha kabaye ngoba kuwusona abafu kahle kahle mina nginesikhwele. Isikhwele vele into ekunanombani. Ngiyangisola. Into ekunanombani. Yabo? Bengingafuni ukuthi ngiyikhulume lento yangisola. Uyangizwa wena? Bengingafuni ukuthi ngiyikhulume lento yeso. Ngiyaqola isincane. Wena nje obuzile mase sengikutshela futhi usingenzile. Wena ungiphethe kahle kahle wena. Kwayimina ungangikhombi mfethu ngiyacela. Uzongenzani? Sikho lapho into ezisizele la ifihlo zomjolo sacela uqhubeke bafu uchaza. Ngiyalingwa namhlanje. Yabona namhlanje ngathi ngizolala ngishaya umuntu namhlanje. Cela uqhubeke bafu. Wena. Uyakhumbula ngalesikhathi lesi uhambile nabangani bakho. Ukhumbula Ngelaphi lokho baba? Ushilo ubhuti wathi imfihlo zomjolo angizi. Kade kulo ngikubuza uyamazi lo muntu. Niyazana nalo muntu. Wena uthini wena? Angimazi baba. Awumazi. Sekuyangena sengenza lento le wena umbizele yona. Phela babizwe wena. Angimbizanga. Kwenza kini? Angimazi ubhuti. Wena yini phone uvela uzofika kuthina wena nje. Abantu bebanganga la uzofika kuthina wena. Njengoba ngisho nje ngiqanyelwe yini laqala. Oqanyelwe yizini. Luhle nje uthandweni. Ku right ke luhle. Okay, usikhombise usalokho luhle. Khona uzobona ukuthi njengoba lento engizoyichaza sengibone ngathi wena impela. Wena impela sibona kanjalo. Yabona wena isikhathi uzuhambile wena. Sicabanga ngihlale Uzuhamba. Ngeke ngikwazi ukwenza lokho. Ndoda kanti wena sekumele ngizwe ngawe yini? Yazi into engizovela ngiyenze la ngiyahamba ke. Wena uzomthatha lo mgibelisi enihambe naye. Ngicela uqhubeke nokuchaza kwakho kulungile. Ngeke ngizwe phela ngawe ndoda. Intshebe yalapho. Baba ngicela uhlale phansi. Hey ukahle wena. Yabo isikhathi uhambile wena. Ngithi nephasi. Ngoba vele kade ngangilwe ngisho wena abafu awungitsheleke. Ungavuma wena intombi yakhe ihambe yophuza. Wena ungayivuma lento ihambe yophuza siyaphuma. Njenga namantombazane sisebenza sonke siyasebenza. Ungayivuma le nto intombi yakhe ihambe yophuza utshwala. Ungayivuma le nto wena? Sicabanga ungasuka eduze kwecamera. Ngicela ukhona icamera ezo. Angiyibizanga vele kwaleyo camera. Ngihlangana namakhamera mina. Ungayivuma yini le nto wena? Bena bafu ngingayivuma ngoba ngazi ukuthi ihamba nama-colleagues akhe. Ihamba nama-colleagues akhe. Shuthi yabo nje ukuthi ungayivuma. Shuthi nami ngangivumela kona ukuthi beke ngoba phela wena lo shuthi wena. Bafu ngenaphi mina? Ungenaphi? Wena nje usukelile wasivimba la. Khohlwe lo. Sela namakhamera. Yini iqhubeka nendaba ukhohlwe. Kodwa baba ngicela ukubuza baba wasuvutha yini wenza ukuthi uvutha ngaba? Ungifika nabantu engingabazi. Angibazi ngichazele isithandwa sami angibazi labantu. Angimazi ubhuti. Njengokuhlonipha ngokuhlonipha nawe ngamhlonipha nawe ubhuti. Ngimuzwa ukuthi uthini. Uboshwa kanjena yabo. Lokuthiwa abafana abantu besifazane bayahlukumeza zonke lezi msangano lo uboshwa kanje. Hayi bafu inkinga nawe. Hayi uyangilinga wena. Nawe uvumile lo. Hayi uzongilinga. Sivuma sonke ukuthi sizohlala lana nje. Office sivele ngiyenze lento iphele ngoba ngiyabona ukuthi kahle kahle nini abenizele mina la. Hayi musuloku uphika nawe lo ngezisini. Bakisi wena lo ngigubha la. Musuloku uphika. Khipha lo ngigubha. Yabona wena kusho kahle kahle benizele mina. Vele kade wena ngikubuka nje. Bahamba la bona abafu yazi.
vele ubejwayela ukuyenza lento yakho njalo uma eholile yabo lonto leyo mabeholile mhlawumbe uzothenga ukudla endlini yabo mina bafa ngisebenzi mina bafa yabo umsebenzi ungiphelele yayizo lonto leyo kodwa usema sungiphelele umsebenzi usengiqalela inkingi into engajwayele izinto engingazazi azenzayo lo kodwa ngathi ake ngivumeke ngoba phela manje igcineni kosuku wona gazi lami ayikho vele nami into engingayenza yabo ngoba ngiyamthanda yayizo lonto nami ngiyakuthanda baba ayifusekwe lo into ayenzayo wena bafo bajwayele vele ukuphuma nabangani bakhe khona lo engamfuni kakhulu lo samfundisana yabo asamfundisa lo sangisuka into ade engayenzi alright bahamba bayophuza kumina wathi bazobuya ngo6 uyangithola washaya u6 wadlula yazi maye ufika udakile udawe ngalendlela leyo ukuthi wona gazi lami akangizona nokuthi ngikhuluma naye ngiyambuza ke mina yini esenza ukuthi uzofika ngo1 sekusa ngakusasa waphela kwase1 yabo sekusa kodwa yena sezobuya ngo6 kodwa baba bacophoza angithi yabona yabo sebafukwa le bus izovele ihamba ngabe sayigibela lo emqhubeka bafu yabo uvele enze nje na uvele enze nje ayizona into engisho mase ngimbuze kahle lokho angitshela ukuthi hayi kwenzakala ukuthi nokuthi okay nga-understand ngathi ngoba nami phela ngiyakwazi nami ngenza izinto nabafo gcine nami sengiphula mhlawumbe leso sithembiso leso yayizo lonto leyo yabo mangingena efonini lento le kade suyihambele sibayophuza akuseyona lento ababeyihambele ukuthi bayophuza nje yabo vele nami ngimdede ngwana ukuthi isikhathi mangihambe namajisi uyangivumela yabo sengingathola ukuthi lo weye kwindoda yabo weye kwindoda ayizwa lonto yena wazi ukuthi angazi boyifihli kodwa ngikwazi njengoba ubona namfowethu njengoba lo ngivimba la ngilo ngikhuluma ngilo ngibhoka ingoba manje nalowo muntu lo wayengafakile isithombe sakhe yabo umsendela nezithombe enqunu mina into yaza ngiyeza yenze nje kumina iqiniso leso into yaza zayenza uhlala eMaritzburg lo into yaza ngiyenze kumina ayizwa lonto le angikwazi la kakhuluma ngakho awukwazi futhi ngikuphawula awukwazi ngizomhlonipha umuntu wami ayena phela ngimphendule asikhuluma kuthiwa indoda ushona phansi awazi ushona phansi usuyakwazi ukushona phansi wena yebo baba usuyakwazi yebo ebafu wena yabona wena ngathi ngidileselwe inkosi singekuthanda ke manje ngena la umfowethu wena wakaba wena kwamabasi oh shuthi hayi kuwena ngempela ngiyaxolisa abafundele ngikhulume hayi kuwena loya weseve njani igama lentombazane ngenziwe isilimo yabo ngenziwe isilimo sisi ungasendela umngane wakhe izithombe wena uhalf naked unaked six half naked unaked iqiniso umsendela ugogo ubrala wena bhuti wasuthi wathula kangaka nale ndaba yini inkinga yazi ngobani bafu ingoba mina wena gazi lami ngiyamthanda yabo ayikho into angayazi ngami yabo nje obethule kanje ngilo ngikhuluma ukwenza ngoba kukhona wena yabona kube kuthiwa sikendlini ngaba kayenzi yonke le nto ngoba yakuphendula ikona ke wena bafu sengazi ukuthi manje into enye into engikuyingciye ngayo wena bafu mangabe sikhuluma naye uthi ubhokela mina ngoba naku umuntu wesilisa nami ngizokubizela abafana nawe ungazotshela umuntu omthanda uzombizela abantu ofana nawe ikhona le nto le iyenziwe le nto bhuti ubuza ungavuma ukuthi ushawe ungavuma ukuthi usiswaqashaya uhlezi ungifungela maye ufuna ngenze njani ayikho into engayenza nami okukuthanda ngithanda impela kodwa ngeke ngivuma ukuthi ungishaye nawe bhuti ngiyovuma ukuthi usiswaqashaya ngase mina angithi akabafa kwazi usibeka isandla angazi ngimbesa ngamphusha kuphela bafu ngoba nakhona wayeseloke ngiphendule ukuthi uzowenzani udako utshwayo asingashayani bafethu ngicela bafethu singathreatenishani futhi ngokushayana akukho right okay ukuze siconclude izinto kahle ke sisihambe ayivuma lento ayishosi ubhuti angiyazi bafu yabo ngendlela khona uzozubona ukuthi mina ngisile yazi ngenza kanje ngafike ngayishaya screenshot ngayisenda la efonini yami vele ifoni yami uhlezi iphasi usuka ubheka yonke into akaze abone nix buka into engiyenzile wena bafu yabo buka into engiyenzile manje safuna ushaya lephini uyayazi naye ayikho into angayazi yabo ayikho into angayazi uyayazi yabo ngafike ngayifihla la yabo ngafike ngafihla la funda ke bafu ukuthini
khona nesisenda ngo V1s. Siswami ngeke phela futhi ngeke. Ukwela lo? Cha. Iche ay Cela siswami akuwena yini lo? yimina. Ngizinjani ke bafu? Siswami ngeke mfethu. Bengasawazi ukubuka kakhulu bafu uyena. Ngizinjani? Hawu yena. Ngizinjani? Wena bafu yini okwenza ukuthi uyigcine kangaka le mfihlo? Cha wena baba suke isikhathi ngihleli nawe nje uthuli. Sekunesikhathi. Cha ngiyabuza ukuthi ngihleli nawe nababo nothuli kukhona ezikudla ngaphakathi. Uthi uyangithanda da ungithanda. Njengana nini la? Kanti uyaphola. Hayi bafu. Njengana nini la ngisangakhuluma nawe wangizwa wena? Njengana nini la ngisangakhuluma nawe wangizwa wena? Ngiyakuzwa. Njengana nini? Ukuthi usuphaphamisa isandla kanje. Awubizwanga phela mina la. Phela ungayikena. Hayi bafu uba wena uDr Love. Mfethu. Usawufuna inkinga nazi inkinga phela. Sengizwile phela hlala phansi. Ngicela ubhoti, ngicela ukuhamba. Sengiright. Asikwenzi lokho. Like asikwenzi lokho. Akwenzi wanhlobo nje. Bhoti usuqede ngicela ukuhamba. Sengiright. Phela usihlale phansi Mhambise vele bebizo wena. Mhambise hamba naye. Vele bebizo wena hamba naye. Mhambise vele bebizo wena. Wena sizwa relaxa kanjena ngathi inkinga zikho. Ingobuyazi. Okay manje, ahlale phansi. Sazi ukuthi siqhubeka kanjani emva kwala. Okay bafo uthi mase sofutholileke imfihlo zomjolo bese kwenze kanjani? Ingakho ngithi siqhubeka kanjani because mina bengifisa ukuthi niqhubeke. Oh bese Okay bhoti akuthini? Ukuze ngibhodle ngibe right. Ngikhuluma iqiniso. Ngikhathela wena. Sengiright. Bye bye. Sala naye bafo. Sala nangisiwe Ukuze ube right. Kade ngibonile vele. Ngizohlala kanjani nomuntu ongakazi afford. Sala naye bafo. Sala naye. Futhi indaba enhlezi sala Ngasa futhi. Sengiright. Lo weave le eyami lo weave le les. Iweave yami le les eyami ko lo weave le. Les. Lalela. Sala naye wena ntshebe ndini. Sala naye. Intshebe uyafana ufana noba wena. Let's weave let's. Wethu. Wefesi ungafuni ingasekhaya phela la yazi. Ingasekhala ngizokukeqa phela into engizoyenza yazi. Zokukeqa phela. Senza njani? Into engizokukeqa phela yazi. Siqane manje. Wenze njani makuza Cha, ima wasula manje phela usunenkinga manje. Wena vele ufike nawo wonke lamasimo ayisona uletha amakamera. Lalela, azamandla kufuna wabhekelephi? Babuyele emakhaya. Emsebenzini. Hayi ukuthi uzwabhela kumina. Wena indoda wasana nami uzacila buka manje ukhuluphela ungana ngishaya ngedla mhla kuze kufike imali ngingakhuluphazani kuwena ukuthi awusebenzi yazini bafu ngiyayiyeka lento yazi hamba na kusek hamba naye msasa hamba naye ngiright hamba naye sorry bhuti kusek hamba bhuti hamba naye uyangiyela Ay, wabuyele emakhaya. Mina angazi noma ngithi lento engiyenzayo is it a bad thing or a good thing? But for me it is a good thing because I'm helping people out here. Ngisiza abantu lana ukuthi bangaphileli othandweni olunezimfihlo. Kodwa sekufuna ukushawela lokho mina. Ngizoshawela into engahlangani nayo. Sengizokeqwa. But anyways, angikho lapho in this today's episode sibonile ukuthi ubhuti ube nemfihlo kuyasisi ukuthi ayifuna ukuyibhodla ngamsiza ayibhodle. Turns out like that. But anyways, babukele emakhaya, do make sure you hit the like button, leave a comment, subscribe and hit that notification button just for you to see my videos when I pull up and say what's good, what's happening. It's your boy I see the sharpshooter and I'm out of here. Yo, kazi ngishawo. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma
omama. Uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuze uthole abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6. Indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi. Uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. Is there black